Mangena ngeke kawubhale lenkondlo ndoda. Kusazane ngaphakathi lemizwa yenhliziyo yami ngiyekhuleka kuwe mntakwethu. Bengalwazi impela uthando ngoba khona bakho ngilwazile uthando. Lapho sindawonye ngibona umoya wenkondlo othakwe ngezagane zishe enjabulweni yethu. Ngifisa ukuphila uthando lwasemaphusheni nawe, ngifisa ukuguga nawe. Namuhla kunamuhla izingelosi zezulu ziyalilizela, izinkanyethi zizokhanyisa ngeziklelile ngokushona kwelanga. Ilanga empumalanga lizohloba kakhulu kunakuqala. Uthingo lenkosazane lizohloba ngayo yonke imbala yedayimani ehlatshwa imisebe yelanga. Zithokozile izingelosi zokuhle emazulwini mama. Kaze kube la sithele nomphela lela langa elalizama ukushona ngalela langa. Yayiyophelezelwa ngubani indonsakusa ngokushona kwayo. Lwacathile lugobhozeka zamcolo. Izinyoni zezulu sesaba nokuvela obala. Mntawethu singaphinde sivumelele lalanga lesifice sisaphila ngokwenyama. Inkanuko imizwa masikubalekele, masivumele imvelo ilawule yakudalayo. Izinqinamba zangemumva masisiphilele ngokuzilibala ngokulungisa injabulo yangomuso. Uyakhumbula lipholile sibhakabhakeni eleza umoya wolwandle. Ngehla ngezitebhisi ngathi mengihlaba amehlo ngakwesokhohlo ngalibona liphelele lonke ikusasa lami. Kwakuyilela langa langelanga ledlule lakulowa unyaka owadlulayo. Ngiyefunga ngemthambo yenhliziyo mina ngiyophilela wena. Nanoma sezinzima kangakanani izilingo zomhlaba ngoba ihawu lokuvikela konke okuhle esasidalelwe khona. Wena uyincazelo yephupho engaliphupha ngalela langa mhlazane ngibonisa umuntu engangifanele ukuphila naye. Ungumphefumulo engawudweba ngamathambo engqondo mhlazane ngidweba umuntu engangithi ngifanele ukuphila naye. Ngangingazi ukuthi namazulu ayakwazi ukusiphendula kusikucabangayo nanoma singakukhulekelile. Themba lo maliphuphami akunginingi mntakwethu. Ngidinga ukufaka ibheshu nawe ufake isidwabu esigcaweni unyakaze kancane kancane kancane. Oh mama bomthandazo, siyakubongela mntanami. Ngizosiphathe kahle emendweni. Uzongisiza ungangilibali mntakwethu. Lapho uyongilibala khona liyoshona ngokuvela kwalo ilanga empumalanga. Mangena ngeke.